Usho bayenze nge-COVID le movie. Athi njengoba uba ngiyani. Or bayenze after i-007 le movie lena. Sanibona, sanibona, sanibona bafowethu, sanibona. Ndiyathemba ukuthi niyaphila guys, ndiyathemba ukuthi niyaphila sisabheke ePasikeni. Kuyi last week yePasika, ndiyathemba konke kusahamba kahle bafowethu. Thi nizobulisa nje. Ndizobulisa guys, nizobulisa, ndiyabonga nje ukubona nje kugcwala nje, kugcwala nje abantu bengena. So ndiyathemba ukuthi niyaphila bafowethu, konke kusahamba kahle. Ndiyathemba konke kusahamba kahle guys. Siye ePasikeni next week. Nizokwazi ukuthi vele uDr Simba akukhulumayo kuyenzeka. Le veki lena iveki yokuthi abantu ba babe nizinakekele kahle kahle. Iveki yokuthi nizinakekele kakhulu le veki lena bafowethu, is either uyosela, uhamba i-public transport, jonga imoto ohamba ngayo, jonga everything because of iveki ye-Good Friday, iveki le enzima. Iphezulu ivolume yakho, yazi iyaphansi iyaphezulu. So le veki lena bafowethu, iveki enzima kakhulu. Kuyafuneka ukuthi abantu babe nokuzinakekela nje, everything oyenzayo ba careful. Abantu abasazothatha ama-trip, at least uthathe i-trip kuse-early or mhlawumbe okanye is better uhlale because of i-Good Friday. Niyazi ukuthi ine-vibe zayo bafowethu. But into ezokuqinisha nje ukuthi ube safe kakhulu nomndeni wakho, niqhubeke nithandaze bafowethu, umthandazo ubalulekile. Nizokhumbula ke guys ukuthi isikhathi esiningi endikukhulumayo kuyenzeka. Endikukhulumayo kuyenzeka. So ndiyathemba ukuthi ni right guys, nisangena nje, nisangena. Ningathepha iscreen menisafuna ukuthi sincokole nje, but benzothi bani safe kule Good Friday lena. O live sisazobaqala bafowethu, simatasa, simatasa. But sibonga isikhathi esinaso. Umuntu othi ufuna ukukhuluma noSimba nga requesta, umuntu othi ufuna ukukhuluma noSimba. Theni shintshe iroom ndiye kwelinye side. Hayi ungayishintsha. Intwana? So indaba zinjalo bafowethu. Awuyeke ungawuvali. Ithi nivale lo ungapha. Izinto zinjalo guys, izinto zinjalo. Le veki lena iveki efuna imithandazo. Ukuze uphephe, ukuze ube safe bafowethu. Anifuna uniqhatha iGood Friday lesibhekene nayo. iGood Friday ingadluli nawe. Ingadluli nawe. So last week bafowethu sibheke Good Friday. Make sure ukuthi everything oyenzayo nasemthandazweni yakho uyayibeka ifamily yakho. Uyababeka nje abantu abakhonzileyo. Make sure umthandazo ushintsha izinto bafowethu. Umthandazo ushintsha izinto. Ungazinyatsi ukuthi umthandazo wakho omncinci, umthandazo wakho unjani. UNkulunkulu usithanda sonke as long usaphila. Mawusaphila nje uNkulunkulu uyakuthanda. UNkulunkulu uyakuthanda. Ungabafonela mhlambi abantu abafana noSimba, ufone nje abantu obonayo ukuthi abantu aba bayakwazi ukuthandaza, into ziyenzeka xa bethandaza. Ukuthi nje ucela umthandazo we-Good Friday because of i-Good Friday bafowethu, andifuni uniqhatha, niyayazi, niyayazi. Nisazofunda kakhulu ngayo, inento ezininzi. Xa sikhuluma nge-Good Friday inento ezininzi kakhulu, but ke ifuna uxhumane nje nabantu abathandazayo. Kunento bendifuna ukugqitha kuyo ke bafowethu kusasa, ndiplane this week ukurelease nje ivideo eyi-1. That video izobe kwa YouTube, kodwa le video lenziwe i-release izobe inzima kakhulu. But kunento bendifuna ukugqitha kuyo. Kunento bendifuna ukugqitha kuyo. Nisangena bafowethu, ninganqeni ukuthi ni like. Sakhuluma ngemithandazo, sikhuluma nge-Good Friday. Uyabona? So ndishilo ndathi kwa TikTok nine-lucky bafowethu, nine-lucky because of kunabantu abafana noSimba. Kunabantu abahlukahlukeneyo. Isikhathi esiningi ke xa nisiza umuntu, andikaze ndathi nisiza umuntu, umuntu angasizakali, but nizokhulumela abantu ochola ukuthi abasizakali. Bafowethu, empilweni impilo inama challenge mawuphila. Impilo inama challenge. Is either uyintombazane, uyingumfana, uyintoni, impilo nje inama challenge. Wonke umuntu ophilayo unama challenge abhekene nawo. So mawuqala uthola umuntu othi uzokulwela, uzolwa impi zakho, uyazi ba lo muntu lo une challenge zakhe, nawe futhi une challenge zakho. So abantu mabayeke ukupraise into yokuthi kufuneka izinto every time zihambe ngendlela yakho. Kunezinto abantu abazenza emadlozini abo namadlozi wabanye abantu, ochola ukuthi uvisa kabuhlungu abanye abantu. Kunabantu abavisa kabuhlungu abanye abantu. Into zakho angeke vele suke zenzeke nje. Uyabona, uzoloku ubona abantu bekhethwa kwesinye isikhathi, abantu bebusiseka, abantu besenzani besenzani. Intoni edileyayo? Kudileya imisebenzi yakho. Imisebenzi yakho yiyo le kudileyisayo ukuthi usizakale. Bheka izinto ozenza ebantwini. Jonga inhliziyo yakho kwesinye isikhathi. So mawuthola umuntu ozokulwela izimpi zakho, sebenzisana nomuntu osungala. Su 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 sujahela ukuthi uyakhalala. Ngoba mawuqala ukhalala uyazi ukuthi uthengiswa intoni? Uthengiswa ngama spirit afuna ukuthi impilo yakho ishone phansi. Uthengiswa intoni? Ngama spirit afuna impilo yakho ishone phansi because of abantu uyazi ukuthi if umuntu uze kuSimba mhlawumbe into zakhe ziyadileya. Ndenza umzekelo, so ujahela ukuthi azokhuluma la ko TikTok or amane ngene ephuma. Abanye babo umuntu afuna ukumane engene ephuma, namhlanje uya like, kusasa akasa like because of uze kuSimba wangasizakala. Bafowethu, empilweni wonke umuntu, kusho ukuthi wonke umuntu une problems zakhe. Wonke umuntu une problems zakhe. Menithena kodwa ndinguSimba ndizokulwela. Masihlale entweni ukuthi ndizokulwela. Andisho ukuthi into izovele nje isuke yenzeke. Andisho kanjalo ukuthi into izovele isuke yenzeke. Vele xa sisilwa kuya empini, kuyaliwa bafowethu, but at the end kunikeze igama lokuthini? Lokuthi sonqoba. If mhlambi sehlulekele mhlambi, okanye wabona ukuthi umthandazo uhamba kancane, wabona ukuthi mhlambi okanye imithi endikunikeza yona ihamba kancane, mhlambi ndiyakuthumela le mithi le. Kumele ukuthi ufike, and noba sowufikile kumele ukuthi unyamezele ngoba sibhekene nantoni? Sibhekene nempi. So izinto zihamba njalo empilweni. Ke nibone mina umuntu ethi esithi hayi yena ukhiphe imali njengoba sekhiphe imali nje ufuna nje ukusizakala nje just like that, but akhohlwe ukuthi ezinye izinto mhlambi zidileya zidilayiswa nguye, because moya kumelaphi wendabuko bafowethu yakumprofethi uyazi ukuthi ezinye izinto zikhona, izinto ozidileyisayo zikhona, izinto ozidileyisayo, yabona. So ulive ke enzobe ndiwuhoste kusasa kakhulu kakhulu, because of kusasa yiMonday, kakhulu kakhulu sizobe sikhuluma ngenyoka ephalaza imali. Ndishilo vele, ndike ndathetha before, but into bezisenzeka zininzi and xa ndikhuluma before a lot was happening, a lot was happening. Kusasa sobe sikhuluma ngenyoka abafethu ka-YouTube, inyoka ephalaza imali. Inyoka ephalaza imali ithi ndiyikhe ngaphezulu kancane, andifuni ukuyikha yonke. Inyoka abafowethu ephalaza imali into ekhona, and inyoka ephalaza imali iyaphila, iya-exista. Imali ivelephi? Ivele seyivelaphi? Seyivela endlini. Eyonto into ekhona, into ekhona futhi ukuthi ayikholwa, ayikholwa kukuwe, but into ekhona usazoyiva in future and usho ukuthi uSimba kwakubali ukwayithetha into efana nalena, okanye usho ukuthi kunomuntu okwayibalisa into efana nale. Inyoka ephalaza imali into ekhona, but inyoka ephalaza imali bafowethu kusho ukuthi moyithathile uyisebenzisa yona vele izokusebenzela mawugcina imithetho yayo. Ingakho mawusiya endaweni ezifana, masike siyikhe ngaphezulu koVenda, koVenda bayiphethe kakhulu. Indawo ezifana noLimpopo, oLimpopo baziphethe kakhulu endaweni ezifana nezo, uyabona. So angeni andifuni ke angeni bali KZN kakhulu, but bakhona se KZN bakhona, uyabona, but apho khona khona bayiphethe nyani mekuthiwa iphethwe eSouth Africa, Venda, Limpopo, uyabona. Mawuthi uyafika isikhathi esiningi uyofika umuntu wakhona uthola ukuthi akunamuntu osebenza, but bahlala kuma mansion abantu bakhona, yabona. So kancane nje. So yeah, mawuthi uyafika isikhathi esiningi abantu abasebenza ngenyoka ephalaza imali, into yenyoka ephalaza imali ikhona bafowethu, sisithwalo. And ngithanda into eyi-one, into yokuthi ndike ndathi ndiyazama ukuthetha ngayo, abantu-attack-a ngezibhamu, kwaba zinto ezininzi, ndayistopha. Into ezifana nezo ndazistopha because of i-attack ebenibhekene nayo ndiyi-one, you understand? I-attack ebenibhekene nayo ndiyi-one, ndayistopha lento lena. But ndithanda into eyi-one ukuthi from kwa-YouTube, sawubona Dr Zikode, Dr no Dr Ngadlangadla, ndiyambona ingathi ukhona. Ndayistopha lento la kwa TikTok nikhuluma ngayo, yabo. Ndaze ndakhuluma ukuthi hayi ayikho kwathini because of izibhamu bezinilandelela, but kusasa ngizobe nikhuluma ngayo ngokuzigqaja because of already bakhona abantu abathetha ngayo, uyabona. Futhi baningi from kwa TikTok, kwa YouTube, kwa Facebook, abantu sebeyayibona ukuthi lento ikhona ngoba into vele ekhona ukuthi imali iyakwazi ukungena endlini. Apho inyoka yemali apho ningakeva khona beyichaza, apho mina ndiyazi khona deep, apho ichaza khona, ichaza ukuthi ayikubulali masengaba sowufuna ukuphuma kwisithwalo. Cha, ayikubulali bafowethu, uma sowufuna ukuphuma kwisithwalo uzophuma ngendlela e-right, kodwa uzohlupheka. Awuzohlupheka, inhlupheko obonayo izoba 10 times. So inhlupheko may 10 times, which mean ukuthi uncedakale kunqabile ukuthi uncedakale, ama chances akho ukuthi uncedakale anqabile. But ke uzoyiva kahle pha ku Dr Simba TV. Bendithi ndinikhele nje ngaphezulu ndinibonise ukuthi ento zikhona cause mna ndiye ndathula mna bafowethu cause because of bendiathekwa ngezibhamu befuna ukundidubula because of wonke umuntu ebephikisa ukuthi hayi Simba ayikho le nto, hayi Simba this. Abanye bezokhuluma straight ukuthi mna ndinayo mna into efana nalena, but ndathi okay mandiyistophe because of kuyafana kusizi, uyabona no, ngoba vele isikhathi esiningi usathane uyawina. Enye into futhi engizobe ndiyithinta futhi endisafuna ukuyithinta, ndifuna ukuthintwa indlela ulento umthakathi u-initiate njani, bamfaka bamfaka njani ubuthakathi. Ngizobe nikhuluma into ezifana nezo ke kusasa kwi-live yami. Sobe sikhuluma into ezifana nezo kwi-live pha ku-YouTube. I'll make sure ukuthi ndenza u-live nje, ngizowuphosta kwa-YouTube lo live lona. Umuntu ofunayo nenze sure bafethu ukuthi niyanisupporta kwa-YouTube, niyasubscribe eziba nisenza ninisupporta khona lapha futhi kwa TikTok. Siyabonga kakhulu uDr Big Zero Melody, siyabonga kakhulu khehla lami, siyabonga kakhulu. So bafowethu, nenza ubulungisa, nintshela ukuthi into zakwa spirit zihamba ngama level. Ndinitshela ukuthi level into ekhona, nabathetha ngelevel kwezinye indawo yinto ekhona, uya understand. Into endiyithandayo ukuthi into ekade ndiphikiswa ngazo seyingabantu abazikhulumayo manje ukuthi hayi nyani siyayibona into ekanje yenzeka, siyayibona nyani into ekanje yenzeka, uyabona. So mna bafowethu ndiyabonga kakhulu, ndiyabonga kakhulu Melody, ndiyabonga kakhulu. uNkulunkulu akubusise khehla lami, akuprotecte kakhulu. Ngizokubeka emthandazweni nami kule Good Friday lesibhekene nayo because of abantu abaninzi bazoshona bafowethu in a space of 5 days to 7 days. Into embi kakhulu ke, especially mayizokhulunywa nguSimba. Nizokwazi into endizikhuluma, ndikhuluma ongathi ndiyadlala, ndikhuluma ongathi ndiyadlala, ndikhuluma futhi ongathi andazi, but everything endiyikhulumayo nendiyishalenjayo iyenzeka. Ingakho ezinye izinto ndithanda ukuziholda, ndithi manje ndifuna ukubuyela kuni ukuthi ndizokhuluma phezu kwenu because of mna ndikhulume ngento ezininzi, into ezininzi endizikhulumayo ziyenzeka. So ingakho ngisithi eyona nto ezokusiza, because of ndingumprofethi, eyona nto ezokusiza uyosizwa into enye ukuthi uqhubeke uthandaze, ndithandazele ifamily yakho, uzithandazele nawe and ube careful, ube very careful. Imoto mo xa ubona ukuthi ukhwele iteksi uzohamba i-long distance and you don't feel ukuthi le taxi le ikuphethe kahle, it's better uhlale. It's better ukuthi ungagoduki. Abantu lesi abasebenza ko-Cape Town, koThekwini, abantu bako-Natal, abantu bako-Eastern Cape, it's better ungagoduki xa ubona ukuthi i-transport ohamba ngayo ayikho safe. Because manje sisikhathi sakhona, yabona manje kubethwa amanye ama-ritual aserious ke bafowethu, under kuthiwa underworld or yintoni, kubethwa ama-ritual aserious manje, akudlalwa manje, akudlalwa manje, kuyakhushukwa. And mawuthi uyajonga futhi iSouth Africa ngendlela ebhizi ngayo, ngeke uyibone ukuthi ibhizi ngoba ngeke uyithole uhlele ekhoneni. Ibhizi ukuthi manje kuzokhishwa izimali, abanye bafuna ama increase, you understand, kubhizi, kubhizi, kubhizi. So it's better bafowethu ukuthi ukhuleke, niqhubeke nje nithandaze nje strong ngoba sekuthetha umprofeti, ungaze ulibize negama lami, yabona. So uSimba ungumuntu onjani ke bafowethu? Ngeke ndinibuyisele, ndinixelele nje kancane, ndinihlebele. Isigodlo andinaso okwamanje, but indawo zokusebenzela abantu ndinazo, but isigodlo kwamanje andinaso. Uma ufika kumi ufika uhlale nami phansi, siyazikhulumela nje kakuhle, ndikunikeza isiprofetho sakho njengoba sinjalo, ndikusize futhi u-100%. Mna ndithetha ngento ozoyibona, mna ndithethi ngento ozothi ndicabanga ukuthi undisizile. And isikhathi esiningi mina ndikutshela kuse-early bafowethu, ake sibuyeleni kulo mthi lona ukuthi kunomuntu ochola ukuthi uhlukene nopartner wakhe. Ndifuna ukunibonisa something because of ndiyikhulumile ilevel yemithi, ndikhuluma ngama level abantu abafuna ukuva, but ndiyabaxelela njengoba sebebuya abantu bezonichazela ngenyoka, izizinto ekudala ndinichazela zona but ningafuni ukumamela. Masike sikhulumeni ngomthi. Umthi mhlawumbe okubuyisa umuntu wakho, is either indoda yakho, is either mhlawumbe okanye ngumfazi wakho okanye intombi yakho or i-boyfriend or indoda. Bafowethu, izigaba zemithi, kunomthi xa uthi ubuyisa umuntu wakho othatha isikhathi. Xa kuthi uthatha isikhathi, which mean lo mthi lo ungayithatha even 2 years ukuthi usebenze. Uya understand? Ungayithatha even ne-2 years ukuthi isebenze. Kunomthi othi mawusebenzisa manje usebenze mhlawumbe in a space of 7 days. Kunomthi othi mawusebenzisa manje, thetha ngezigaba zemithi, kunomthi othi mawusebenzisa manje kube ngumthi ozosebenza in 3 days, no matter situation ithini. Uyabona? So kunezigaba, bafowethu. Xa ndikhuluma ngezigaba ndisuke ndingabhudi, mna ndikhuluma ngento endiyaziyo. Xa ndikhuluma ngezigaba, nikhumbule ukuthi ngoDisemba ndiyenze yalula, ndiyenze yalula, bafowethu. Nizokhumbula ukuthi ngo-October beniqeda ukucima ilento, icase kaNgizwe. Ndinitshela uba kuzokwenzakalani ngoDisemba. Ndakhuluma ukuthi ndikhipha u-150,000. Lo 150,000 lo ndiwukhipha, ndifuna umuntu ozothini, ozokhipha uThabo Bester okanye akhiphe uThabo Bester phofu noNandipha. Uyabona, umkhulu ungadlangadla, ngicabanga ukuthi ukhona lapha kwi-live. Sikhulume kakhulu into yakhe futhi ndambona ukuthi zikhona into azibonayo, zikhona into azaziyo, and wakhuluma nakwelakhe iside ukuthi cha, le kaBester ime ngenye indlela. Ayikho inyanga esondeleyo, ayikho inyanga esondeleyo, even ale kuthi ukhiphe uNgizwe. Ndiyi-offerishile u-150,000. Ndinazo iinamba zabo, King Zozo bani, ndinazo iinamba zabo. Ndiyi-offerishile u-150,000, akekho umuntu oyenzileyo. You understand? Because of icase kaBester ikwesinye isigaba, even vele kwisigaba, even kwi like general, iphinde ibe kwisigaba futhi spiritual. Indaba kaThabo Bester, even nokukhipha uNgizwe, bekusesinye isigaba, uyabona, because of umuntu ebekumele ukuthi akhiphe uNgizwe bekumele ukuthi abe namandla okufighta nezilwane ezibhekene noNgizwe, ezibophe uNgizwe, nezinto aboshwe ngazo. You understand? Nakwi-altar lapha amagama akhe bawabeke khona, bekufunakala umuntu okwisigaba ukuthi akwazi ukukhipha uNgizwe. That's why umthi usebenze 4 years but kungenanto eyenzakalayo. You understand? Kungenanto eyenzakalayo. Kuthiwa hayi, ecourt bayalala, ecourt this, ezo nto azisize ezo. You understand? Ecourt kusetshenzwa ngomqondo ojule kakhulu, kusetshenzwa ngendlela ejule kakhulu. Kufunakala ukuthi uma ubhidise ecourt, ubhidise into eserious. Xa uthi uyayibhidisa icourt, ubhidise ngento eserious, hayi indaba okudlala. So izinto zisebenza njalo, bafowethu. Ndayithulisa i-DA nibhekile, ndathetha ukuthi i-DA akunamuntu ozoyithinda. Vele zange bayithinda sonke sasikhathi until uSteenhuisen ethetha into endingayithandiyo. Kwangona ke ngondingenelela ngisithi hayi, uyazi intoni, makwenzeke okwenzakalayo, but at the end mna sendiphumile because of nami kunezinto bese ndizibonile esayidini zamabhunu batrayela ukundibonisa. Ndiyakhumbula ukuthi sike sabamba live 4 hours, abantu benibonisa, especially bekune MK, kunenyanga endizikhonzile njengomkhulu ungadlangadla nezinye inyanga nje bezi very important. Bekunabantu aba important benibonisa ukuthi no, Simba, ipower yakho mayingalweli iDA ngezizathu ezikanje nakanje nakanje. Uyabona ne? So bafowethu, izinto zinjalo, guys, izinto zinjalo. Kwamanje andifuni ukuniqhatha, ipower yami kwa ANC and ANC obvious, no matter ngingashake, no matter ngingathini, ndijike ne-ANC. Ndinitshela ukuthi if ndiyakuprofetha, andikuprofethi kuphela into beyivele izokwenzeka. Mna ndiprofetha into engeke yenzeke yenzeke, because of xa ndiqala ndikuprofetha, kusho ukuthi xa ndiqala ndithi ndiyakulwela, xa ndiqala ndithi ndiyakuprofetha, ipower yami iyasuka kum ize kuwe izokwenzela endwezi ozifunayo. Uyabona, isebenza njalo ipower yami. Xa ndithi ndiprofetha indaba kaNgizwe, ipower yami beyiphuma iyola indaba zikaNgizwe. Xa ndithi ndiprofetha izinto ezenzakalayo, like lento beyisenzeka eTV-ni ye-Deriv, iprofethwe ndim before. Nezinye iziprofetho ezininzi kusho ukuthi ipower yami iyasuka ibe connected kulento le ndiyidirector ukuthi mayenzeke njengoba ndiyifuna ndifuna uba yenzeke. Uyabona, andiprofethi bafowethu nje kuphela mna. Uyabona ke ipower yokuprofetha into beyivele izokwenzeka ndinayo, but isikhathi esininzi andiprofethi kanjalo. Andiprofethi kanjalo. Mna ndisuke ndithuma ntoni? Ndithuma ipower yami kwisiprofeto sami. Ingakho into yami yenzeke isenzeka nakanjani. Uyabona ke kuve kuthiwa hayi uSimba ukhulume into yangenzeki. So bafowethu, izinto zikuni, mina nikhuthazwa ngabantu, i-action zenu ziyanikhuthaza. But ngesikhathi nibona ukuthi i-action azinikhuthazi, siyabonga kukhehla la, lo khehla lami lo anithathwa nibeka ku 3000 because of even nango abantu bangena bayaphuma akekho la ekhaya. Sincokola into eziserious, abantu abakwazi even nokuthi Simba sicela nje komthandazo wamahala, sithandazeni ukuthi sibe sivikeleke kule pasika. So ilento andazi uba ningayibeka kanjani guys, andazi uba ningayibeka kanjani, but ku the way nenza ngakhona because of umthandazo mina nina stress mina ukuthi sithandazeni. UNkulunkulu kusho ukuthi xa ikuphindo angeke asiphe ngokufana bafowethu, no matter ungaclaim ukuthi kunabantu obaziyo kwathini, but uNkulunkulu ngiyasiphe ngokufana. Xa ipha uAbraham ipower, uphe uAbraham wathi uzoba nesizukulwane esingangolwandle. Xa ipha uMoses wathi wena uzonqoba iGibhithe, uzokhipha abantwana bami ubase ezweni lezithembiso. Ipower kaAbraham noMoses ayifananga, ipower kaSamson azange ifane. So abantu kumele bazijongisise into ezifana nezo, kumele bazijongisise because of ipower yami ukuthi nikhuluma into zenzeke. Ingakho nisithi eSouth Africa eyo I'm 100% sure ukuthi asifikanga even naku 5 thina esikwazi ukuthetha izinto zenzeke out of nowhere. Ipower enjalo bafowethu ndithi khwayi-apply maybe this week, khwayi-apply maybe this year, ukubheka uba ikhona into ozoyithetha yenzeke na. Uya understand, into nizozithetha isikhathi esininzi anever zenzeke, kosuke kube worse endaweni yokuthi kube right. Awukwazi ukuvula ulive ngisho noba ngathiwa anibukelwanga ngumuntu, ukhona umuntu ozothi xa idlula kwividiyo enizoyiposta abheka athi okay, yazi intoni, uSimba uthetha ngento ekanje uba ngesikhathi esikanje kuzokwenzeka. So awukwazi ukukhuluma into isekhoti, awukwazi ukukhuluma into ingakenzeki after yenzeke njengoba injalo, uyabona. So masinikezane i-respect. Xa nifuna umthandazo nizoninikeza, nizothayipha nje kuphela ukuthi yazi mkhulu ngicela umthandazo, or ufone usesayidini uthi mkhulu ngicela umthandazo kanje kukanje kukanje. Not ukuthi inkinga niza nizozicosha kwa-TikTok, inkinga nizilahla phi? Nizilahla la kwa-TikTok, yabo, nizilahla apha kwa-TikTok because of vele aba like mina ndinguSimba ndinamandla ukuthi ndilwele abantu. Abantu abanye bafakazi bathethile guys kwi-live zami, I think into ya last year eyo because of ulive this year, like niloko nibhizi ngemali guys. Make money elifini bafowethu, andifuni niqhatha, make money. Imali mayibe uNkulunkulu wakho wesibini, ungaboza ukuthi uve kuthiwa imali impande yesono. Make money, make money. So kusho ukuthi bafowethu ke umuntu othi ufuna ukuthetha noSimba, umthandazo for free, siyazithandazela nje kuphela ukuthi ube safe kule pasika le because of mawuza kwa TikTok obvious uzunenkinga, no matter ungathi wena uyazibona, no matter ungathi awuziboni, ukuthakatha bakuthakatha mntana sekhaya. I-problems bakubophile njengoba babophe abazali bakho, bakubophile nawe, i-problems vele uhamba nazo, yabona. Mawuza kwa TikTok uzolahla inkinga. Mawubona le face le kaSimba, ubona iface elwela abantu, ubona iface elwela abantu, you understand? Awuzanga la ukuthi uzocosha inkinga, yabona, apho uzolahla inkinga. So makubeni njalo bafowethu, ningenqeni ukuthi nithinte uSimba. Ndinenzele izinto, ndinenzele mina beni-expect ukuthi after ndenze into ndizenzileyo, after uyasho Owen uthi ngathi usho kum, kunjalo. Kunjalo Owen, baninzi abanye bafuna ukuzifihla. Ukuzifihla kwakho bafowethu kukulimala kwakho. Ngoba ndiyakutshela ukuthi uma ubona uSimba, Yazi ukuthi ubona indawo yokulahla inkinga zakho ngoba le power le uNkulunkulu uyibeke kum. Ipower kaSamsoni yabekwa kuSamsoni, azange ibekwe kuAbraham, azange ibekwe kuDavid. Ipower kaDavide, if ungamfunda kahle uDavid, ngike namfunda uKing David, I saw ipower yakhe guys, beyi great ngenye indlela. Zonke ipower zi great ngenye indlela. You understand? And you don't have to ukuthi umuntu ukuze umbone ukuthi hayi sisikhokho kesi funa ukubone mhlambi isigodlo funa ukuboneni. Cha, uNkulunkulu usebenza ngathi ngendlela ezahlukahlukeneyo. uNkulunkulu munye but usinikeza ngendlela ezahlukahlukeneyo amandla wakhe, not amandla wethu. You understand? Not amandla wethu, amandla wakhe. Uyabona? So guys, ndithi uNkulunkulu anibusise, siyabonga kakhulu, siyabonga, siyabonga. Owen izophela inkinga zakho. Ufone Lucy just to requesta umthandazo, umthandazo just for free, usho basimba. Ndicela umthandazo bhuti wami. Bayanifonela even nako overseas sometimes. Usho nje nethu ukuthi Simba ngicela umthandazo, sizithandazele nje. You understand? Not ukuthi mhlambi sisebenzise enye into. I know ukuthi mna ndiphiwe ukuthi into xa ndiyikhomanda vele ukuthi makube kanje kuzoba kanje. Especially into enza kwa spirit. Especially into enza kwa spirit. So omnye uzobuza ukuthi Simba why ungakhomanda ukuthi let's say ube ne kuthiwa zintoni konje, ube nabantu abaninzi abakubukeleyo, why ungakhomanda ukuthi makuwa amabhansi ezulwini, why ungakhomanda this? Bafowethu, ndifuna ukunitshela something. Yabona uNkulunkulu bafowethu akasosibhanxa. uNkulunkulu wazi inhliziyo yakho, ingakho inkinga zabanye abantu zisanamathele. You understand? And uNkulunkulu uyakunikeza yonke into oyicelayo but in a right time. So you have to wait for a right time sometimes. And ucela uNkulunkulu ukuthi lento lena makayilethe nakanjani, makayilethe nakanjani. You understand? So andisho ukuthi ni relax nenkinga zenu. uNeli uyasho ukuthi sawubona mkhulu, sawubona Neli. Unkosi yami uyasho ukuthi khehla lami Chabangu. Siyabonga kakhulu. So bafowethu, uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yakho. uNkulunkulu wazi ipast yakho, wazi ipresent yakho, wazi ifuture yakho. So you have to wait for a right time. You understand? Kwezinye izinto. But zikhona indlela zokuthi sometimes into xa sesiyifuna nyani siyenze ukuthi yenzeke manje. But sometimes thina ngabanye asiyidingi onto. Like mina isho isizami bafowethu, ndinitshele nje kwa last year siqala ukudibana lana. Ndanitshela ukuthi isho isizami ibusiness. At the age of 16 zendabhala ku Facebook kwenye kwi-account yami ku Facebook. That at the age of 16 beningazi ukuthi ndoze ndithenga imoto, ndoze ndiyidrive because of ndikhule ndingumntana okhu at the age of 8 beningenabazali both. You understand? Bendisokola ngendlela ekwenye level eserious. At the age of 8 years I was alone bafowethu. You understand? So ndibonga uNkulunkulu ngelife leyanikeza yona and still nisafuna more. You understand? uNkulunkulu bafowethu angeke idlozi lakho livume ukuthi uhlupheke. Angeke uNkulunkulu avume ukuthi uhlupheke. Ithi iBhayibhile bafowethu ngesikhathi uNkulunkulu elendo uSathane efika kuNkulunkulu ezocela uJobe, wathi umphefumulo wakho ungawuthinti. Kusho ukuthi bekune period uNkulunkulu ayibekile ukuthi le period lena uSathane uyathanda akathandi, ndizomshifta kule period lena. So nasempilweni yakho makube njalo. Themba uNkulunkulu, ungathi umamele abantu abazothi akunamprofeti kwi-social media, akunanyanga kwi-social media, but uyikhuluma apho nto uyikhuluma kwi-social media. Izinto endizithethile ndinguSimba ndiyi-one zenzekile, zininzi, zininzi. If benibabukela kahle live bami, zininzi into endizithethileyo zenzeka njengoba zinjalo. Manike ndibuyele kwenye i-comment apho usibhalele lapho Owen. Ndithanda ukuthi kade like ingakho ndibuyele emva. Okay, uOwen uthi ndicela umthandazo bhuti wami. Imimoya ephezulu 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 kwam ibambe yonke into ebomini ebomini. My name is Siphenkosi. Siphenkosi, ithi ndikubhalile inamba, ithi ndikubhalile inamba yami, uzonifonela kusasa. Kusho ukuthi kusasa ke bafowethu ke xa nisenza ulive ngapha ku YouTube zobe nibhizi ngemithandazo, sobe sibhizi sizithandazela nje. Kusasa so normal day, normal Monday, but ndithi nibe safe bafowethu. Ndibhala inamba yami, Siphenkosi. Ndibhala inamba yami, Siphenkosi. Into eyenzayo inhle kakhulu. Ingakho ngisithi abantu guys, yabona uTikTok, uTikTok bafowethu, kusho ukuthi uzothini, uzothula, uzothula ntoni imithwalo kwiTikTok. Ingakho ngisithi xa ubona umuntu engathi uyaprofetha, ngoba sebeyayenza lento and bayenza ngenkani, akunankinga, nawe ngena uve indaba zakho ukuthi zimiphi. Uya-understand? Cela usizo emntwini othi uyasiza. You understand? Because of abathakathi abadlali bafowethu. Kusasa ngizobe nikhuluma indaba enkulu ukuthi umthakathi u-initiate-wa njani. Ndiyithasha lento, ndikhuphuka ngabo bafethu, ndiyithasha ndize ndithashe nokubhabha ukuthi xa ibhabha umthakathi ubhabha njani. Zeziphi izinto ezibhabhayo kweziphawanyana zabo ezi esaziyo ukuthi thina sibosimba, ndinguSimba phofu, ziphawanyana. Zeziphi zibhabha xa kutheni? But nizova kwi-live kusasa enzobe ndiwuqubula nje bafowethu. Andikho sure uba ndizobe ndiwushayela phi lo live wakusasa, but ndisemandleni ngoba into endizobe ndizithinta pha zi-very sensitive, zikwatisa abathakathi, zikwatisa abantu abaninzi. So kusasa bafowethu sobe sisemandleni ngendlela esisimanga kwa-YouTube, sobe sisemandleni. Ndisho kumanje iya ku-Dr Simba TV. Ndisakhula ndisesemncane bafowethu kwa-YouTube, but bandenzele isimanga from January ngamavidiyo maybe endiwaphostile a few, namavidiyo ebendingacingi ukuthi mhlawumbi ndizoba even no like oyi-1, bavele bandibetha nje nge-400 subscribers kusuka ngoJanuary until ngoku. So even andipost every day, andipost every month, ndiposta sometimes, andazi uba xa kutheni, yabona, because I follow the mali mna guys. Andijongi imali ukuthi kwa-social media, andifuni imali yabantu, imali ezobe ithethelwa lana, ndibe ndithukwa, ndibe ndidutyulwa. Ndifuna ukuzenzela imali. If kumele ndithengise u-ice esitratweni, mandithengise u-ice esitratweni, ndibuye ndizokhuluma kwa-TikTok, ndithole loo nto endiyitholayo ku-right. ULirato uthi sawubona doctor, sawubona Lirato, sawubona. Ndiyathemba ukuthi uNkulunkulu, ndiyathemba ukuthi kusahamba kahle nje. Ngakamahlakula, ngakamahlakola, sawubona, sawubona ntate waka. Wa nkitse ka Sepedi gore a ke itse go bua sentle. Yes, it's true, doctor. So bafowethu, guys, ngibonga isikhathi senu, ngibonga isikhathi senu, ndithi uNkulunkulu anigcine bafowethu. Kusasa yiMonday bafowethu, ndiyacela ukuthi nakanjani le veki leni ithandaze. Xa ngaba mhlawumbe ungakwazi ukuthandaza uyi-one, khawucele someone ozokulifta, cela someone ozokulifta, noba ngumfundisi wakho lapho uzobe ukhona, noba nguSimba lapha kwa-YouTube, kwa-TikTok, cela someone ozokulifta bafowethu. Umthandazo ubalulekile this week. This week iveki yokuba very very careful kwi-everything oyenzayo because of izipirit ezi-high ziphakeme bafowethu and kuyafiwa. Andifuna niqhatha, kunzima kakhulu. Kunabantu bafethu nje kule 5 days, 7 days bazobe beluza ilife, ilife zabo. Uthandazo uyithandazise neSouth Africa. So bafowethu, ndiyasibonga kakhulu isikhathi senu. Njengoba nisenesikhathi, niye ku YouTube, nithi Dr Simba TV, nisupport, nibonise uba lento siyiqale kwa TikTok. Cause inhloso yami pha bengisazicinga nakhona ukuthi kahle kahle fune ngikhuluma into ezisazokwenzeka, fune ndithini, cause andithi sometimes sifune kube nendlela abantu abazokwazi ngayo. That's why i-most yabantu bengakhona ukunibiza because of baba very confused ukuthi uSimba mesimbiza, simbiza ngento ezisazokwenzeka, simbiza mhlawumbe basifuna ukwazi isigodlo sakhe. Abantu baba very confused, so bengisacinga ukuthi i-direction ekumele ndibanikeze ngeyiphi, uyabona ne? But bafowethu, niyazi ukuthi into endizikhulumileyo nento endizikhulumayo ziyenzeka. Le power bafowethu, akuna ndingaze ndibeke even no 50,000, inyanga engathi ingani-challenge eSouth Africa zimbini, zintathu, otherwise nje kule power because of inikezwe mina. Naba kusho ukuthi abana power, bane power zabo ngendlela zabo, uyabona? But umuntu okwazi ukukhuluma into ingakenzeki yenzeke, umuntu okusho ukuthi ipower yakhe ngendlela yakhe, you understand ne? Not ukuthi andithi abasebenzi nabo, nifuna usizo. Nifuna usizo bafethu, umthandazo ubalulekile, like ukuba safe, like mawusetshwaleni uyazi ukuthi mawuphethe ibhiya, awuhambi ushiya amabhiya wena uthi ujahela ukuyochama, uvula amabhiya after ujahela ukuyochama, cause into abayenza, bafaka amapilisi phaya, kuthi kufika i-Good Friday sowushonile, ube yi-sacrifice. Ningavumi uba izi-sacrifice zemihlabelo eningayaziyo. Make sure bafowethu ukuthi niba very very safe. Guys, ndiyabonga, sophinde sibonane kancane kancane. Ndiyazi ukuthi abantu abaninzi bazibuza ukuthi uSimba why engasenzi live kakhulu. Cha bafowethu, ndanitshela kudala ukuthi ndingumuntu webusiness. What I'm whatever into endizikhuluma kakhulu ngisuke ndizimina, but ukuthi ngishintshe endleleni uboyazi bakune reason eserious, you understand? I'm still busy ukuthi I am trying to make money ngendlela endazi ngayo nendlela engiqhele ngayo. So ulento i-social media andiyisebenzisi kakhulu because of imali zabantu andizithandi. That's why ngeke uve umuntu esithi uSimba ungiqolile, wathatha imali yami, wahamba nayo. Ezwa ndizenza izinto. Owen, ndiyabonga Owen, sevele waphuma wasubscribe. Phela mekusubscribe pha kwa YouTube, bayanirepotela ukuthi ubani nobani uyasubscribe, and I will try ukuthi those people, if bayanibukela, especially mawuphumela kwa TikTok, if iyanibukela, I will make sure ukuthi sometimes ndiyazama ukuthi ndiku-DM, sibe zishomi nje, sivane. Bafethu, ndiyabonga kakhulu. Nazi ukuthi imali ifana noNkulunkulu wakho wesibini. Make money life-ini bafowethu, make money, make money. Umuntu ofuthi ufuna ukugive up, yena akafuna ukusebenza even na this year, guys, uyazikhohlisa. Umuntu othi yena akafuna ustart ya business ayicingayo, guys, uyazikhohlisa, you understand? Just make money life in everything izoba simple. Ndiyabonga, si ndiyabonga Owen, uyasho ukuthi "No sweet doctor, I'm always online." Ndiyabonga, sendiyabona ukuthi uvele wasubscribe that side bafowethu. Uthena konje ngusiphokazi ne. Yeah bafowethu, ndiyabonga guys, nibe nobusuku obuhle. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anigcine, uNkulunkulu anipha amandla, aniprotecte kwizilingo zonke enibhekene nazo, especially abantu abakhona njengamanje. Ndithi kule Pasika lena zinganitholi ezingozi ezi. Ndithi kule Pasika lena, if bongena plan ukuthi kotyiwana endlini, iplani mayivuka ukuthi kotyiwana endlini. Mina nikhule kabuhlungu bafethu, bekuthi mekuyipasika kanje uchola ukuthi the best food enizoyitya mhlambi kuthiwa yintoni, ipapa nenyama yeshikhini, inkukhu ezimileqwa, izinkukhu eziqinileyo, ama hard body la asemakhaya. So bendiyitya kanjalo, but now, ah, uNkulunkulu sandithatha wandibeka kwenye, yabona. Wawuthi siphe enkosi, ngicabanga uba ngusiphokazi. Good night bafethu. Ndiyanithanda kakhulu guys. Ngisazoqhubeka ndinilwele bafethu. Ngisazoqhubeka ndinilwele. Ndiyabonga kakhulu isikhathi senu nabantu abalayikhayo. Ndiyabonga.